ikomidi likazwelonke le-ANC lokuqondiswa kwezigwegwe limxoshile owayengumongameli wayo uMnuz Jacob Zuma eqenjini. Umbiko obhujuziwe we-ANC National Disciplinary Committee uveze ukuthi le nhlangano isixoshe loyo owayengumongameli wezwe uMnuz Jacob Zuma ngokwephula umthethosisekelo wayo. Ilungu elithweswe icala liyaxoshwa ku-ANC. Ilungu elithweswe amacala linelungelo lokudlulisa icala kwikomidi likazwelonke lokuqondiswa izigwegwe zingakapheli izinsuku ezingama-21, kusho umbiko. UZuma ubhekene namacala amabili ku-NDC, okungelokungalandeli umthetho we-ANC nelokuphula umthethosisekelo wayo i-ANC. Utholwe necala lokuqala okusobala ukuthi wayekhankasela futhi ehola iqembu lomkhonto wesizwe ephikisana ne-ANC. Umthetho ubandakanya ukubukela phansi ubuqotho nesithunzi se-ANC, abasebenzi bayo noma isikhungo sayo sokusebenza ngokumela noma ngokubambisana nenhlangano ephikisana nezinguquko noma inhlangano engaphandle kwe-ANC kanye namadlelandawonye ayo ngendlela ephambene nemigomo ye-ANC. Ukulalelwa kukaZuma kubanjwe cishe ngesonto eledlule. Unobhala jikelele weqembu uMnuz Fikile Mbalula ube njengofakazi oqavile. Umqulo obhujuziwe ukhombisa ukuthi amalungu amahlanu e-NDC avotele ukuxoshwa kukaZuma. Yize i-NDC ihlanganisa amalungu ayisikhombisa, akucaci ukuthi wonke abekhona yini. Amalunga e-ANC e-NDC kanye ne-National Executive Committee uFaith Muthambi noMancawe Mafu bavotele ukuxoshwa kukaZuma, ehambisana namalungu e-NDC uRobertson Ramati noVusi Pikoli kanye noKerensá Miladi. UZuma wajoyina uphiko lwentsha lwe-ANC ngo-1959. Ngesonto eledlule, izintatheli zibike ukuthi umkhulumeli we-ANC uMandla Vilakazi wenze izincomo ku-NDC ukuthi uZuma axoshwe ngokubandakanyeka kwakhe neqembu lomkhonto wesizwe, okuyimbangela yokushintsha kwesimo sezepolitiki eNingizimu Afrika, nokwenza i-ANC yehla ngaphansi kuka-50% kuzwelonke, okokuqala ngqa kukhetho likazwelonke langoMeyi 29. uMbalula uveze ukuthi loyo owayengumongameli wayelaxaza kanjani i-ANC wasungula i-MK, nokwathathwa njengokuphula umthetho okungenakuthethelelwa kowayengumholi we-ANC. Esinqumweni esikhishwe ngazwilinye yi-NEC ye-ANC, uZuma wamiswa ngoJanuwari 25 ngokomthethosisekelo weqembu. Ngaleso sikhathi, uMbalula wachaza ukuthi lo mthetho wawumvumeli uZuma ukuba aziphendulele ngesinqumo njengoba kwakungujuqu. UZuma usekhankasele iqembu elisanda kusungulwa i-MK kusukela ngoDisemba 2023 ngesikhathi ethi useyilungu le-ANC. Ngesikhathi ememezela ukweseka kwakhe iqembu le-MK, uZuma wasola uMengameli uCyril Ramaphosa ngokuba yinxusa lenhlokodolobha yabamhlophe abazimele. Okhethweni lwezifundazwe likazwelonke lwango-2024 Meyi 29, iqembu le-MK ladlula i-EFF njengeqembu lesithathu ngobukhulu kuzwelonke futhi lazuza ingxenye enkulu yamavoti KwaZulu-Natal.